Laze lashisa nelanga kwi-Valentine. Awu kanti ubu-expecteni wena? Eyi, i-Valentine nje into ezabelungu. Ngeke. Yabo e-Australia alishisi kanje ilanga. Futhi-ke nje mina ngoba kwi-Valentine ngicela ungiphe imali. Ayibo! Wena uzongiphani wena? Hayibo, phela wena indoda. Hayi phela nawe ungakhohlwa ukuthi ugay phela. Hawu. Mina khona into engikuphathele yona. Awuyile, yazi phela nami khona engikuphathele khona phela. Awuqala-ke phela ungivezele ungiphathele khona. Hayi bo ladies first. Hawu. Hawu phela ungakhohlwa ukuthi nami ngiyindoda. Hayi okay ke kodwa mina mfethu buka ngikuphatheleni, yabo. Mana-ke wena ungiphatheleni ke? Hawu, zenzani? Ayi mina uyahlanya yani. Hawu. Hawu phela ngenzela uma ngi-ayinela phela. Uyahlanya mina sengathi ngizoshada ivila mina. Hawu. Hawu, kwame kusho ba ukuthi mina nawe soshada. Oh, okay, awuvule la ubone ukuthi i-iPhone yakho injani. Oh, lathi. Ngiyathola into efana nale. Hayibo! Akho lutho la. Eh, uyakhumbula ngesikhathi ungilindisile lapha eshisa inyama for i-first date. Hawu, wathi ungixolele nje lapho Ngixolele ke. phela kodwa akazi uze kudlule lokho. Hawu. Hayi, right. Ngangijula-ke lapho ubona ukuthi ngikuthanda kangakanani. Yo wena, yahlanya namaphepha nje lawo. Hawu. Hayibo, wasuthetha-ke manje. Uyakhumbula nawe ungilindisile ukuthi siye konke. Wake wafika ni? Wena unga-ayina ngalento. Wake wafika wena ukuthi siye konke. Uyaphi konke, waze lapha konke wena. Sasihlala ngomsonko wami omusha sha. Hey, yazi angazi nokuthi bengisaphi nje futhi la ulanda yazi. Athi ufonele uphi uzongilanda nje futhi yazi uyangicika nje. Hayibo. Ukhumbula ukuthi mina okhokhayo bhuti. Hayibo, nangu umfana ngidlala umfana.